khona ongithekile kwividiyo kaShelembe kunama kangene la yabo. Hayi ngibe uPaulini ke nami la. Ngumvu wasithola ke ngiphawule. Siyaniblessa kodwa le content nganza kwethu manje sengibuya isibili manje. Where the awakening lento oyikhulumile la. Nami ngenze ngafuna ukukhuluma nabantu nje. Ngoba ivuse okuthile. Wemuntu ke obuka le video. Yabona iself introspection ibalulekile. Angithi uyazi ukuthi lo mhlaba ongaphandle ureflector lo mhlaba ongaphakathi. Ungagxeki kakhulu lo mhlaba ongaphandle. Othi ngikutshele lokhu ke. Yabona okucheck indlela o-interacta ngayo nabantu. Uchecke indlela obuka ngayo izinto. Uchecke indlela owenza ngayo menu ezithile nasebantwini. Ngoba isho ukuthi on a subconscious level la ekujuleni ecasheni la ungaboni khona wena. Ngoba ku subconscious. Kodwa kunento wena engawe ongayihilile manje uyayiprojecta out. For an example, walimala othandweni. Manje wena mubona abantu bethandana bejola bavele bekucike. Yabo ucikwe wena uyitshela ukuthi ucike ukuthi abasayingane endlini bazojolela la emgaqweni. Hayi, inkinga ayikho ngabo, inkinga ingawe. Wena odwa unakile, walimala. Yabo? Uthola ukuthi ubona umuntu uyihambela ngemoto yakhe, gqumbu uvule ne sunroof, gqumbu kusho ingoma phezulu. Ebese wena uyacikeka, okokuqala nje isikweletu lesahamba ngaso kodwa. Ngingcono mina ngiyawokha ngikhululekile. Hayi. Uthola ukuthi awuboni wena ukuthi unenkinga ukuthi wena awu afford ukuyithenga wena ngaso leso sikweletu. Izima zikuvumile. So you decide to say sour grapes. Ngoba vele ubona ngeke uzwa rich vele. Yabo? Yabona into eziningi esiletha ngaphandle izinto ezila kuthina singanakile. Lokho ke asikuvume. Yabona ifana lento nokuthi athi umuntu hawu ndoda. Walokho uthi njalo nje. Bese uyaphika wena. Hayi, ngithe nini? Uthi kade kusho manje. Uphike wena. Obvious uyaphika ngoba i-subconscious vele ama cells akho ku-automatic ku-embedded in your cell at a cellular level. Ngoba to the extent ukuthi awunayo conscious access ukuthi ukwenzile lokho. So izinto ozenzayo ngaphandle ebantwini akucheck lapha. Zibuze kungani mina ngikhuluma into engikhulumayo. Kungani mina ngicabanga into engicabangayo ngalokho. Inkinga akuyona leyo nto, inkinga ingala ngakuwena. Yayizwa lonto. Inkinga ingala ngakuwena. Ama negative comments esiwabekayo lapha ya. Angathi omunye uzothi awekho ngami. Vele abantu basangena. Vele abantu ba1 no2 no3 no4. Lalela. Umuntu angeke akwenzise into ongeyona wena. Ngeke. Yabona la yabona nje ba mina nje ngingayithuki inhlamba. To that level. Ngafika umuntu angisho ngenhlamba la. Mengisho ngenhlamba mina ngoba ngiyona lo nhlobo yenhlamba. Ngeke kuze kwenzeke nami ngiyithole ngithuka ngikhompyutha naye. Ngithuka ukudlula yena noma ngifuna kuba kwi level yakhe ngokuthuka inhlamba ngobani ayikho kimi inhlamba. Yabo? So ngeke ungitshele ukuthi wena uthi vele ngoba basangene, that is why I said what I said, that is why I did what I did, that is why I commented the way I commented. Bekufanele into vele kuwena leyo, yena uyakuvusela leyo nto leyo. Yena uba yi-initiator nje ekuvusela into ethile ngawe ungayilaphile wena. Yabo? Ngoba other than that umuntu uyakwazi ukuthi yabona umuntu othuka inhlamba kulesibona kade ngisisho. Umuntu angibona ngi-engage naye. Angibone ngi-engage naye ngingayi la yakhona yena. Ngobani angikho njalo. Agcina umuntu athatha ilesini uthi hayi la. Lo muntu ungifundisa ilesini. Ngale kokuthi ngize ngimthuke.
lo muntu ungifundisile lesini yabo afunde ukuthile ngoba angikho njalo yabo so amakhandlela awu2 uma evutha omabili obviously asuke ezophela omabili so akekho ozofundisa omunye la ngobani nawe uyafika lo ukunika lokhu nawe useyashintsha uzenza umuntu ongeyena ushintsha uzenza umuntu ongeyena akwazi ukushintsha uzenza umuntu ongeyena shuthi unjalo vele ayothi uyakudina ukuvusela ukudina okukuwena into ezikuwena umhlaba ongaphandle reflect umhlaba ongaphakathi uma ubona into embi ngaphandle leyo nto embi ayikho ngaphandle ikuwe uwo mubi yabo uwo mubi ngoba ngisho ngisho umuntu onjani ngisho hlobo luni lomuntu uma ngabe ulaphekile ngaphakathi lo muntu loyo uvela ubona idivine kuyena ubona idivine uthi look at God upurified khona thini engela empilo esingakayiboni singakayi access ngobani asilaphekile sinama traumas athile even financial traumas masibona success komunye umuntu we become threatened sisearch ukuthi yini esingakwazi ukuthi siphike khona izo support ukuthi why singekho successful why we are failing to try because lo muntu successful ukuvusela ukuthi wena ukho successful wena you fail to face your fears you fail to honor your promises bese u throw ama negative comments uyakuvusela lo muntu bese ngiza lana ke belebe ngikhuluma manje ibiphathelene nokuthi ikhona into eyinkinga vele ngawe lento engikhuluma ngayo ikuwona wonke ama segments empilo yakho kungangaba ungathola ukuthi ulaphekile kwezothando you believe in love yabo so as a result uma ubona abantu bethandana your heart just melts uvela ukukhumbula upartner wakho noma uvela ukukhumbula isithandwa sakho uvela usho love is great yabo uma ubona abantu bethandana or mawubona abantu mhlawumbe ubona umuntu owakhile umuzi ungcwazi wamuhle lo muzi yabo konke ezithile ukuvusela ngoba uhilekile kulolo side kodwa uthola ukuthi awuhilekile kwelinye side lempilo kulelo side ke lempilo uangry anger awuhilekile kulona yabo mhlambe linyalelwa ingane mhlawumbe wadlulula ingane emhlabeni mhlawumbe kwakhubazeka ingane ngezathu ezithile awamkelile lokho so as a result konke ezohamba ibuyivele ngawo ukuthi hey bukunani miqulekile lo ngane ayiquleke yabo ubona ukuthi hawu indaba wanjena lona hayi miqulekile ayiquleke kunani ngoba nivele neyami yabo awuhilile akunani mefela bazali nasafela bazali awuhilile ngize kulaba ke nawe ke ocabanga ukuthi into ingawe ubona umuntu actor negatively towards you yazi ukuthi into engaye le uactor towards negative towards wena nje ayikho into ngawe ingaye yabo nawe musubuyisela ayikho ngaye isingawe ke manje ngobani nawe ushuthi unjalo ubunge ukwazi ukubuyisela into ongenayo ubunge ukwazi so umuntu eza la kuwe ezothrowa lento ayithrowayo yazi ingaye le nto it has nothing to do with you then wena depending kwi reaction yakho nawe ke into nayo leyo because you are able to turn hate into love we are able to do that yabo calamities and chaos into peace and harmony we are able to do that uma unakho khona abantu abanakho lokho yabo khona abantu abanakho lokho so yazi ukuthi ayikho ngawe into ingaloyo kuna inani nje into inakhona ukwenza ukuthi athi umuntu uyavuyiqhenya avuyitshela avuza lonto leyo it has nothing to do with me ngoba umhlaba wakhe lo indlela abona ngayo leyo yabo mina ngiphila impilo ngiyaphambili indaba yakhe leyo but it has nothing to do with me I'm not living his life I'm living my life yabo so ukuthi yena ubona kanjani ngami it doesn't have to do with me it has nothing whatsoever so
live in harmony, danko.